Sanibonani nonke, igama lami uBongani Zulu from Durban, eSouth Africa. Ngiyi-100 plus guider yakwa-MMM. Namuhla bakwethu ngifuna ukushare usizo engilitholile from ku-MMM community. Ngomhla ka-29 of June 2017 ngiphinde futhi ngacela usizo ku-MMM community lama-bitcoins angango-0.14. U-0.14 bakwethu wama-bitcoins uyalingana uma ukhonvethela emarandini no-4,500. And ngifuna ukusho ukuthi akuphelanga isikhathi singakanani ngoba awuphelanga u-12 hours lawo ma-bitcoins engafakiwe kwi-akhawunti yami. Ngibonga kakhulu ma-members ka-MMM. U-MMM ushintsha iy'mpilo zethu, usuzishintshile. Mina nje ngokwami uyishintshe kakhulu impilo yami ngoba uma ngidinga usizo lwemali ngivele ngithi nje MMM community ngicela ukuthi usizo lemali ethize, and then i-MMM community ayidisappoint bakwethu, izokunikeza leyo mali oyidingayo ngesikhathi ofuna ngaso. So nginxusa abangewona ama-members ka-MMM basebenzise leli thuba u-MMM asinikeza lona lokushintsha iy'mpilo zethu, lokushintsha i-financial status sethu. So asiqhubeke futhi sishintshe iy'mpilo zama-friends ethu, families, wonke umuntu esimaziyo ukuze siphume kulokugqila esikubona besezimali. So bakwethu-ke asisebenzise ithuba esinikezwa lona. Ngiyabonga kakhulu ama-members a-participate-ile naqhubekayo ukwenza ukushintsha iy'mpilo zabantu ukuthi aqhubeke njalo ayishintshe njalo iy'mpilo zabantu. Ngiyabonga kakhulu MMM community, thank you.